ngokuza kuJesu makunde yelizwe yadlula yona ayinakho thula enjabulo esinayo yona ifunyanwa ngokuza kuJesu. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu ma usazoshuba impela ma ukhuluma iqiniso. Abantu basazama injabulo kodwa khona injabulo etholakala kuJesu. Ngcono kusho umuntu okhule endaweni ukuthi injabulo ikuJesu. Ayikho enye indawo la ungathola khona injabulo kodwa inkosi uJesu kuphela. Ngizocela ukuthatha ithuba nginike ikhwaya yasotho ngathi uJesu Kristu inkosi. Walk in the light.